Awuthi sibone ukuthi urefa wadlalisa kahle yini kule game. Buka ibhola liphuma from umdlalo weZimbabwe, uthi uLinesman i-offside. Ya, Foster ukwi-offside position laphaya. I-decision i-correct. Awuthi sibone lana uMusona ukuthi wenze njani. Nangu uyaziphikela lapha. uSibiso wina ibhola, nansi i-contact laphaya. Dangerous play. Ya, iyona i-red card leya, urefa right. Nansi iphuli lapha yokuqala kuMbokazi. Waliwina ibhola. Wabuya futhi nansi iphuli yesibili lapha ehlombe. Wabe sedinwa-ke lapho useyalwa. Nakho lapha kwesithathu. Waliwina futhi ibhola, nansi iphuli lapha futhi egxalabeni. Hhayi i-red card impela le. Ayiyona i-red card. Sibone la amabhola ayi-2 laphayana. Urefa uyabona nanku useduze uyabona. Wayiqhubekisa umdlalo. Shuthi ngoba le bhola ali-interfere-ranga ne-play. Hhayi wadlalisa kahle urefa.